Jesus. Iyabingelela ekuseni ibandla lamazibulo abhaliwe kuNkulunkulu, aziwayo nguNkulunkulu, aziwayo ezulwini. Haleluya. Amen. Ngangiye ngithi uma ngibheka ngithi, yazi uNkulunkulu, singumzimba kuwe. Singu uma ndiluzipho ngihlobisa isandla, uma ngizinwele ngihlobisa ikhanda. Haleluya. Amen. Ngiyabingelela ekuseni egameni lomfelo wami Kristu Jesu. Haleluya. Amen. Uandiswa wakwaNdikinda ozalwa eMthatha. Haleluya. Ndingowesine ekhaya, kodwa ke siphahliwe ngobhuti ababini ngaphambili, ngobhuti ababini ngasemva. Haleluya. Hayi, sigadiwe, sinobhuti ngaphambili ngasemva, kodwa ngiye ngithi, yazi, uma sengijabula ngithi, yazi uNkulunkulu, uma ngifika eGoli ngafika ngisoyika. Haleluya. Ngisifihlile ukuthi ndimamkele uKristu Jesu. Ngelo xesha xa ndifika eGoli kwakusabhala incwadi, zazingekabikho ifowuni. Ngakhumula abazalwane, ngambhalela umama ileta, ngathi, "Mama, ngifikile eGoli, kodwa into endiyisokolayo yindawo yokuhlala, kodwa ngiyamethemba engimkhethile, endiye ndamamkela." Lapha ethi uKristu Jesu, "Nina anindikhethanga, kepha mina ngikhethe nina." Haleluya. Ndikwamkele ke nami bazalwane ukukhethwa inkosi. Haleluya. Ndalamkela igama likaKristu Jesu elingincedayo imihla yonke. Haleluya. Angikhange ngihambe kahle ke bazalwane phambi kwenkosi, ndingumuntu omusha, kodwa ngibulela ukuthi ngithokozile up to isigaba sami sobusha. Haleluya. Ke kwafika isikhathi lapho bengingazazi ukuthi kanye kanye kusigaba sini empilweni yami, kuyasana okanye kusemini okanye kuyahlwa. Ngamkhumbula, haleluya, owaqoqa impilo yami. Haleluya. Wabe sengibuyisela endleleni. Haleluya. Bazalwane, kuyahambeka endleleni. Ngithe izolo uma ngilala, uma ngibheka, ngathi, yazi uNkulunkulu, eGoli ngiyeza ngisoyika, ngiza after isikhathi lapho kwakunenkatha ne-ANC, lapho abantu ababebulawa kakhulu. Ngeza nginovalo. Haleluya. So ngithi izolo, uNkulunkulu, kanti unjani? Umuntu uvela umthatha umsuse emakhaya. Haleluya. Ngafikela endaweni ke bazalwane yayisoyikwa, iHillbrow. Haleluya. Ngangihlala lapho futhi kwakuze kwakusekuze kumnandi, kodwa bazalwane kwakunamavangeli amaningi. Haleluya. Ngibulela ukuthi uMoya Ingcwele wayibamba impilo yami. Haleluya. Wangifundisa ukugqoka. Bazalwane, eGoli akugqokwa. Haleluya. Akunxitywe eGoli ngumuntu oyintombazana. Haleluya. Langifundisa ivangeli ukugqoka, langiqoqa, langifundisa ukukhuluma. Haleluya. Angizisoli bazalwane ngokwamkela igama likaKristu Jesu. Ngizibona abazalwane sengihlele eVosloorus, inkosi sengiphe umuzi. Ngathi uma ngiwubheka lo mzi bazalwane, haleluya, ngathi, inkosi, kanti yini umuntu ukuthi umlandelele kangaka? Haleluya. Ngithi izolo uma ngilala ngithi, yazi uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi la akukho nesinye isitena engisithengelwe, akunayo nelinye la izenki engilithengelwe, kepha kungamandla akho. Haleluya. Ngamdumisa kakhulu uJesu. So bazalwane, nasemsebenzini apho ngiye ngithi ngiphila khona imihla ngemihla, ngiphila u-12 hours emsebenzini, ngiphila u-3 hours ekhaya, ngibuye ngibuyele emsebenzini, angilifihli igama likaKristu Jesu. Haleluya. Ithi patient yami once ivula amehlo ithi, "Balulu," ngithi, "Ukhona nguKristu Jesu. UKristu Jesu ukusindise from the accident scene, wabamba impilo yakho. Bambelela ke nawe, ungabi sayekelela." Haleluya. Uthe uKristu Jesu ngumnqobi. Ingekafiki iambulance izokulanda from the accident scene, wazongena e-ICU, sakulalisa, kodwa uKristu Jesu elokwemile. Ngithi asime mfethu. Haleluya. Ayamkhetha ke bazalwane uKristu Jesu ama patients wami, ayalamkela igama likaKristu Jesu. Ngiye ngisho ngithi uma ngifakaza ngithi ngine assignment engiyinikiwe bazalwane. Uma lishona ilanga kungekhange ngikhulume, ndivule umlomo, kuba nento bazalwane eye ingishutshise ukuthi khona into endingayenzanga. Haleluya. Ngiye ngisho ngithi bazalwane sine assignment. Ungekakhulumi nalo osebenza eduze nawe, umtshene ngegama likaKristu Jesu. Ndingekayitsheni ipatient yami bazalwane ngoKristu Jesu, angikayiqalisi assignment. Haleluya. Kodwa bazalwane, ngiyabonga ukuthi inkosi iyangithwala, inkosi iyanginceda, futhi akuhlakanipha kwami, akuyimfundo yami, because bazalwane, phambi koNkulunkulu imfundo yize, kodwa bazalwane ngincedwa yizwi. Haleluya. Amen. Athi umhlabeleli, izwi layihlaba inhliziyo yami. Haleluya. Langibonisa ukweduka. Kwaba njalo bazalwane nekweyami impilo. So imihla ngemihla ngithi uma ngimbheka uNkulunkulu ngithi yazi uNkulunkulu angisenababa, vele bengingathembelanga kubaba, kodwa uNkulunkulu ngipha ukuthula, ungubaba kimi, kuba wena uthe ungubaba wentandane, angisiyona intandane kuba nginobaba. Ngiphinde ngithi uma ngibheka ngithe ebandleni bagcwele abobaba, I'm blessed bazalwane, haleluya. Ngithi nabo mama bakhona, vele umama is kilometers away, kodwa nabo mama babe bakhona. Ngiye ngithi uma ngibona khuphukela ngincike ngithi mama sekunje, haleluya. Akufihli into bazalwane, haleluya. Bake bafika ukuthi empilweni yami kunamhlabelelo othi ungazifihli izono zakho izwe lingaziboni, kodwa ngeke uzifihle kuye. Bazalwane ngithi Nkosi imihla ngemihla ngihlanze, haleluya, ukuze uma ngihamba uthi uma uyikhumbula impilo yami, haleluya. Abanye baye bathi bazalwane mina ngifisa ukuthi kuthi ngomngcwabo wami kushunyayelwe kuthiweni kuthiwe bazalwane mina ngifuna ukuyombona uNkulunkulu. Okay, wathi kuMose, Mose ayikho indoda ethi ngibone ibese iyaphila, haleluya. Lithi izwi lenkosi uMose wafihlwa edwaleni. So bazalwane nami ngifihliwe, ngihlele ePosloras, ngifihlwe edwaleni. Uma kushona ilanga angesabi bazalwane kuba ngibiyelwe, haleluya. Futhi ngize ngiphimisele ngithi uNkulunkulu uthe ungibiyele ngethusi, haleluya. Ngithi usengulo nkulunkulu obuhamba noIsrayeli lapha, elithi izwi lenkosi ebusuku ubeba insika yefu. Ngithi baba selishonile ilanga, kodwa ngiyazi ukuthi ungibozile ngensika yefu. Ekuseni uma kufuneka ngivuke ngiye emsebenzini ngithi uNkulunkulu useyifu phezu kwempilo yami, ilanga alizukungilimaze mina, haleluya, amen.